Siyakhulekela abagubhela abalomhlaba, siyakhulekela, siyakhulekela, siyakhulekela bokhokho omkhulu. Sikhulekela impilo nesivikele nesikhanyisele. Khulekela lembukelo khona ekhaya, ubukela ivideo yami. Ngenza lawa amandla, ngenza lezi izinto abantu abakazazi abakayijayele. Ngithi-ke manje kile bantu abadala khanyisela inhlanhla khanyisa umsebenzi khanyisa impilo kumbukelo khona ekhaya mina nanginikeza amandla ukuthi ngiphise abantu abagulako ngibahlolele ngibathandazele impilo yabiye phambili chubeka lingiphele inkomo zibe yiningi kakhulu umuzi uvuke emakhaya akheke impilo ephambili bokuleke sami sadla bese uyaphila bese uyaphumelela nawumbukelo khona ekhaya ufuna umsebenzi uyahlukumezeka ulala kakadli kurelationship yakhe yonke into yakhe iyabhidlika akatholi abantwana kuney'nkinga emshadweni kuney'nkinga emsebenzini inkinga ibaphupho um akakukhona ukuphahla mase uyaphahla akwenzeki mehluko akwenzeki lutho ngale mpepho lena ngishisa njengamanje ngithi umbukelo okhona ekhaya uzophumelela zakhe zizawuhamba kahle konke okuvalekile njengabasha okudliwe izikhonyana kuyabuya ukumthandaza uDlamini ungudokotela isilwele samanzi ngithi mina njengamanje makuvuleke yonke into evalekile ngiyaphahla ngiyacela emagumbini amanomhlaba ngiyacela emakhosethu ubukele ubukele lena video ingene ngaphakathi kwegazini lakhe akholelwe kuyo bese uyethemba ayibona aphumelele esengikukhulumile ngakumemeza lapha okwenzeka empilweni yakhe okubi bese kuyanyamalala bese kuvela okuhle kuphela cela kini ngena bodlamini bodide balabusa saba simgodi sikhalali bhodovane bakhosi abakhulu shata shata kasobhusa awu saba simgodi besikawulali ngiyacela ke manje magumbini banomhlaba ngiyacela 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 cela basekhaya ubaba ke basekhaya ke bomake uzala mina bahlangana bento eyodwa yonke into engenza kube siyacima nemandla kuba nesithunzi bese siyaphila la kuhamba khona kuthi into ekhona bese kuba nemehluko omkhulu ngiyakhulekela siyakhulekela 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 bonke abavalwa abantu obona bakhona bakhamba bavuleke njengamanje babiza lapha kule mpepha yonke into ihambe kahle yonke into bayikhanye yonke into iphumelele siyathokoza.